Ngibikelele babukele emakhaya, ngibikelele lapha sohlelo lethu ukugqoza babukele emakhaya, ngibikelele yona ngikwe ethesinini babukele emakhaya namhlanje sibhalelwe la usisi wathi ucela simsize sihambeni naye siye kumuntu amsiza eshelwe yindlu and then manje usisi wathi eqeda ukusizakala wabaleka. Kodwa ke babukeli lana niyazi anginamaningi ngilinga amaningi ake sinikele indlela ake siyoze ukuthi kwenzakalani. Ngicela ke babukeli ningakhohlwa ke ukusubscribe nokulike. Oh I was about oh, pero chupa ya no chupa. Oh, entonces chupa. Okay. Papa, I'm going. Okay, sure. Sisinjani? Sakini. Asikhona. Sisicela ngiqale ngithule mina ngigwanye enhlizini sihamba la sihamba nosisi onsibhalelile wathi ucela size kuwena mayelana nenkinga anayo. Themba ukuthi ayazi inkinga anayo phakathi kwakho la. So sike sanqena ukuthi size emsebenzini wenu. So ingakho usisi athe asize la kini. Ngoba usumbalekele futhi nala nihlala khona. Ebenhlala khona nani? Benhlala khona sisi? Yebo, uhlala khona. Okay, sisi bese acela ke uchazele istory ukuze sonke so understand ukuthi istory kwenzakalani. Sizoba nje sepage lapho. Yebo, ngiyelele. Igama lami uNodla ngababiyela. Okay, mina nosisi sazana eSpandla bengihoza khona. Okay, inkinga enginayo la. Usisi sasebenza isikhathi nje impela wayesiba nenkinga ukuthi ashelwe yindlu. Wayeseza kimi usisi. Yabo, because mina naye bese sithanda ukuthi sibe close isibani. Kuyena umuntu obeclose kakhulu kunami. Usisi wakhuluma nami wangitshela ukuthi yazi nginenkinga kanje, ngishelwe yindlu. Angazi ukuthi ngizocupha. Bengicela ukuthi mhlambe uma unganankinga ngize ngizocupha kwena until ngize ngibe right ngilungise indlu. Ngamtshela futhi usisi ukuthi ayanankinga. Kodwa ke mina ke lapha endlini ngiyarenta futhi yonke into ibheke mina. Yabo. Kusho ukuthi ke kuzomela ukuthi sincedane but lenyanga leyoqala ngizokuyekela. Yabo, because usasenkingeni nawe. Kodwa ke lezi ke ezizolandelayo uzobe nawe usubona ukuthi umisa kanjani. Okay, ngihlale nosisi inyanga leyoqala. Okay, ngimvumele lokhu njani endlini. Ngihlale nosisi inyanga leyoqala. Okay, kube ngathi izinto ziba right. Okay, besebenza vela ngithi ikhampani eyodwa naye. Sihole ngimnyeke kulo manje leyo because izinto zakhe bisabheda kakhulu. Ngimnyeke usisi ukuze khona sizokwazi ukuthi naye alungise indlini. Okay, ngimnyeke mase ukuthi kwenyangeni yesibili usisi sihole. Okay, le ndlini mina ngenza yonke into. Ngiyathenga ukudla, ngithenga into zokugcoba, ngenza yonke into esendlini. And ngidla naye usisi ngenza yonke into share yonke. Le into zokugcoba usebenzise zakho. Yes, usebenzisa into zami konke yabo. Since yena esabhedelwe izinto kwamanje usalungisa ulokhu njani indlu yakhe. Even if noma kuthiwa sisebenzise ushelwe indlu ngisho into zokugcoba. Njengoba ngichaza nje bhuti wami naye indlela yabo isimo ekusona leso sikhathi. So usashara yonke nginganankinga futhi. Bungahleli namaphedi. Hayi lutho ngamaphedi kodwa nje into zokugcoba ukudla nani even nogesi namanzi bebhadalelwa yimina endlini. Ngamnyekela yena lesimini sokuthini kumele aqala alungise inkinga zakhe kulenyanga oqala. Okay, kwesibili ngamlinda sesiholile futhi. Usisi wavela wayithulela nje. Yabo, ngangabona mnyakazo. Ngithule futhi nami kodwa ngizwe ukuthi hayi angekho right kodwa ngathula ngayiziba because benginalo ukuthi mhlawumbe le ndaba yendlu yabo. Mase kuthi enyangeni esithathu hayi usisi avela ngila vela eze umuntu wesilisa.
Bokuhlumula konke lo muntu wesilisa akafiki ushe phezulu plastic badla khona ukudla kwami. Kwaphoqa mina ukuthi kuzomela ngibadedele ngihambe ngiyolalaphi ngiyocela ukulala kwabanye abomakhelwane bami. Uphuma udedelele endlini. Yes, ngabadedela endlini yami. Yabo. Okay, usisi into ababenza nomuntu wakhe badla izinto zami konke kodwa akaze akwazi ukuthi angincede kule nyanga le. Umbe nomuntu wakhe badla izinto zami bapheka benza yonke into. Yabo ngayo ngokudla kwami nje into mina ngahlahle bhuti njengoba bengibhalele bengicela niphumele kusisi because uyalwazi udaba and futhi ngamtshela kule ndlu le bengihlala mina ngirenta u800 so bengicela ukuthi kulezi inyanga sasikhulume naye ukuthi angibhadale imali. Okay, yebo ngicela singayibali le yokuqala because vele oqala ngakhuluma naye bengimyekelela kule yokuqala because kumele eqale izinto zakhe. Kuleyo sibili nakhona ngathula kodwa kwakumele ekhokhe kulezi zinto. Okay, lesithathu angakhokha. So that's why sengithi ukuthi ngcono ngibize mina ningikhulume nayo sesithi ngiyayidinga imali because mina ngamnceda yabo umuntu oxakile njengamanje yena into akayenza ke endlini ke sengimsizile ukunalokho ke wavele nje uma ngikhuluma naye indaba yokuthi why eletha umuntu wesilisa endlini yami bedle futhi ukudla okuthengwe ngemali yami. Usisi wavele wangiduba wanyamala usisi wahambe ngathi uyovasha kubo ngangaphinde ngamthola. Ngoba uyezwa kodwa. Yebo. Yini ngathi ushawa nje ibhabhalazi. Iyangithusa mina nje cha futhi ngiyalingwa ngempela. Awulingwa sisi uzongeke nje uthuke Futhi ngiyalingwa kanjani? Awumazi ususwa yini? ngiyamazi. Phoma nje yini thusayo. Awukazi ukuhlala endlini yakhe. Ngihlalile bona. Awukazi ushare endlu. Ngasho la yini. Ngihlalile endlini yakhe. Uhlala kwami endlini yakhe ngihlele ngoba ngangibengitshe ukuthi kahlahle uyakisiza. Ngiyaxaba ke manje mase ngiqhamukela nabantu. Hayi. Ummenemene Lokho nje asekwenza manje kangisakwazi ke ukuthi abangiqhamukele nabantu engingabazi. bengizothina Namakhamera utshene bangayo yonke lento. awutholakala bengizokutshela kanjani ngingatholi Ngayo yonke lento. ngizwa ngabantu kusubani bani lomfunayo uthola le ubona le ndaweni ethile bengizokhuluma Ngeke sisibonele phela ibona phela abantu bezokhona ukungisiza because mina into engiyifunayo kukho konke. Ungamkhulumi naye emsebenzini. Usisi ngakhuluma naye Yenze njani? usisi okay isifana usisi ebekhuluma ngibangakhuluma naye like bengenzela nje attitude engayiqondi nje nasemsebenzini esengenzela attitude engayiqondi yabo. Hayi ngiyalinga kodwa shema ngiyalinga. Hayi shemayo Hayi wena ngiyalinga. angifuni ukuqamba Angifuni ukuthi ngiyangiseke yonke. Oqala nje nanokuthi uzoqala ukuthi no ubani umuntu ongavele nje athathe azohlala nawe udla ukudla kwakhe nje mahala ngathi wonke bade khamba ngoba uqala nje athi ngithitha ngabe lutho into emine eyangifora ukuthi wena usu right ke manje usuthi utholile usizo kumina usuyahamba nje without ukusho kumina kade ngisizile kanjani benza kanjani okumele phela ngihambe endlini wenza kanjani inkinga wahamba umuntu oyovakasha umuntu osazibuya Udanga usekho yena. udanga kuzoba khona kanjani kwaphela manje dlade ngiphetha ngayo endlini nje bengekho right lutho kumele befika nabangani bakhe abadake noma bekuthiwa bengikwenzani mina ngivuke noma kuthiwa bengikwenza indlu yami bekuyindlu yami mina bengikusiza. What about wena waza nomuntu wesilisa endlini yami? Ngaphuma. Hayi sisho uyimene abafana bangani ngiphendwe ngiphumele phandle ngoba kuphela nakuyidla ngeke ngiphinde ngisize umuntu onjengawe usutholile ke manje usuyabaleka usasha nakimi abangiphethe kahle yabo kukho ngahamba endlini yakho kukho konke lokho kwenzakalayo yabo nje bangibizile abantu labo bobhuti ngifuna imali yami angakho umuntu ongahlalisa mahala ngakhuluma na ukuthi le nyanga yokuqala le ngiyakuyekela kuyona
Kodwa lesibili lezi eziwu2 lezi ngathi ngiyayifuna imali yami. Wena into wenzani? Wenzela attitude. Angithi uyazi ngashela indlu umuntu wakho la usuyaduka. angithi yamazi ngashela indlu Ngihlangana sewiphutha lami lelo ngashela indlu. indlu Sewiphutha lami ngashela indlu. angina khadi Yadi kanti lezi lokhunjana amakhadi lawo lesi sikhwama lesi sinamakhadi nama-ID wabani khona? hayi wasebenza ngamakhadi Kushape. sebenza ne-ID Lutho. Wena wangitshela wena ukuthi kwasala ama-ID. Uyakwazi ukuhlunga ukushula yindlu. Yawazi ukuhlunga ukushula yindlu. Asiyona phela icala lami lelo. Akusile icala yami lelo. Sicela ukusichazela ukuthi kahle sisi. Okay, siya-understand ukuthi nawe uthi usisi akazange achaze ukuthi mhlambe uyakhokhisa noma kanjani. Wena kahle wazini wena yini incaze into uma ngichazela yona ukuthi wawuhleli ngale yiphi endlini kasisi izinyanga ezingaka asekho nje nento ethi diki. Angithi phela ngihlanganisa imali yokuthi ngingazi ba ngithole indlu. Ngicabanga ukuthi uzo-understanda lokho. Imali ayikahle ukuthi wena wakhe indlu yakho noma ngiyahamba ngoqasha. Imali sisi ngicela ungilalele kahle. Ubuthi usisi alinde wena wakhe indlu yakho ondliwe. Kukhona futhi imali ngamnikeza yona loqhasa ngoba uyaphuza. Unginika imali. Kunemali Unginika imali. Hayi uyiqonde yezwa. Ungilalele. Hayi sibuyele nje kule nkulumo yakho yokuthi uthe kumele kulinde wakhe. Wena expect ukuthi usisi akuthengele into zokugcina, akuthengele ukudla, akurentele. Achaze phela yonke leyo nto. Kanjani wena phela umuntu wena uyaphila. Nawe kumele uyishaye. Angithi nawe unembesa. Awusakuthindi nje unembesa. Unembesa ungithinti ngamnikeza ngenxa ukuthi uyaphuza ke. Uyadawa lo muntu. Awunawo udaki. Uphuza nobani? Awuphuzi naye. Ngakho bazohlukumeza endlini. Awunawo udaki she. Kodwa ikhona imali encane. Amnikeza 500. Hawu. Wasinika uzophela uphuza. Bengababisa kanjani Uyaphuza phela wena. Ngizela la endlini. Imali sisi. Ngizela la endlini. Kulanja zonke lo. Kodwa nje akunikeza kodwa ayiwani. Ngeke ngiphinde ngisize umuntu ofana nawe. Ngeke ngiphinde. Nginikeza nje kodwa kulihlanu. Hawu. Nini? Kulihlanu. Njoba ngiselana mina yingoba ngisakwazi. Ngoba nje lapho lapho ko45. Even ngifonela uwabamba amaphoza ami ngenxa ukuthi ngiyayifuna phela. Wamnika kanjani? Wafika endlini ngamnikeza edake uhamba nabangani bakhe. Wamnika edakiwe. Ufuna ukwenza excuse ukuthi ngamdakiwe. Ufuna ukuthi ngoba ngala kumphuzile. Ngamnikeza ke Wanginika phi imali? Awucabanga kahle akunikeza imali. Wanginika imali. Wanginika imali. Ukhuluma isigebengu. Hayi bosisi, isigebenga mina ngithi bekumele ngise nalama-phoyisa mina. Hayi angikho khuluma nalo mali leyo. Bekumele ngise namaphoyisa la because ngixoka uyixoka. Ngapha hayi uyixoka. Angayifuna mina imali yami. Angihleki nje. Ngiyayifuna imali yami. Sonke lesi sikhathi awumniki umlinda ngoba esedakiwe nje. Yila umnika khona imali ngoba esedakiwe. Inkinga yami phela edaba ngimnikeze ngoba la suku loliyana. Ingoba phela izathi izosebenzela ngithi nje ukuthi manje nami kunomuntu engibekuyena imali ukuthi ngikwazi bangiqhubeke nempilo ngiqashe bengisahlanza lo madleko. Asengithi ngithathe ngimnikeze kanise isikhathi esizolo. Wasewahambelani ke ungashoko ukuthi okay. Bengaphathekile kahle. Wase awubonganga. Ngibongani ngaphathekile kahle. Yini Ingabe ngicela ukubuza. Selincede inyanga ey'ngaka. Kuthiwa awuphathekanga kahle endlini yomuntu. Phela ukubonga ukukusiza. Angifane ngekho umuntu oyengakusiza ngalesa sikhathi. Yeah. Akuhlalise. Wawungabongi ngani? Ukhambe kahle ngabe ngaba ungiphathanga kahle lo. Usuyihlalile endlini. Usuyihlalile endlini yakho. Kwamele ngiphasise okwane endlini. Kukho kwakwenje lokho kushoyo awudlali. Okay, akakubuze into uzambuza ogqokelana.
Isiphi izinto zakho? Awu sisa uyangilinga. Uyakhumbula ukuthi Yabona nje ama-tie yami aza aba u-3. Ufuna lokho into zami uthatha izinto zami endlini. Angazi ngikhuluma ngicathula. Oh, private ngiphaqa wena. Izinto zami zangaphansi. Uwena kahle kahle uyabala lo. Angeke uthi nami ukhambona nabantu. Uqalekile ngafika endlini yami. Ngafika endlini yami. Kwawusho namaphenda. Ukuthi into bezamoteko. Wadabula ushona pentecost. Wadabula ama-pentecost ngimiyeka ngoba nangu sisahlobezi lusi ngakhuluma mina ngikhulumile na uqawusho amaphenda angakhuluma ngalokho hayi kungixhaphaza wena uwenzayo ngoba ushiya iy'gcobo zami qeda ushiya iy'gcobo zami angakhuluma ngalokho angakhuluma ngalokho kahle uwe nje ukhohlakele usisi mawukuthi siyayicalculate imali owawuyisebenzise khona angithi uthe lezi ezinye inyanga uyibala angiyibali le nyanga leyo kuqala nalesibili bhuti ngayithula yabo okay lesithathu wavele wangila usisi wavele weza nomfana-ke endlini awubaleke ukuthi imalini futhi engakwena usisi eyakho engakusisi angithi okay lo 800 werent oyimela angibhadale enginike wona ngolonyanga leyesibili uphinde futhi kuzoba u800 plus nokudla imali umuntu 800 bekumele akhokhe yonke imali noma ngifuna nje ikhokhe mhlambe noma isingaphelele kahle kodwa nami enginike lokho okuncane ukuthi just u800 irent yendlu yabo yena wayengakwazi nokuthi akhiphe u4 uthi akhiphe u400 nami ngikhiphe 400 indlu le ngamhlala kuyona ibu 800 rand yabo ebengancedi ngalutho bengifuna into ebengifuna nje kuyena mina bhuti ukuthi nje abonga hayi vela anyamalale nje ungazizwa ushonephi usisi ukhala ngani ngiyazi ukuthi phela umfana phela kumele ngichazele kanjani kwakumele phela ngichazele phela ngakhuluma na ukuthi mina indaba yerent wena yikho nje ezumuntu uhlele endlini ngangithi mina uyangisiza ngoba azange akhulume lutho akakhulume lutho kwakumele ngichazele ukuthi ukudla ukhona umuntu angavela ngitshela ukuthi imali erent nginey'ngane sisi nginey'ngane nawe lose udaba ukuthi nginey'ngane angeke ngondle wena phela ngikhumbuzeke phela ngitshela angeke ngondle wena phela ngitshele phela ngoba phela uyala usizi lami ukuthi ngishiyelwe yindlu so ngishuthi okay kwakanye lokho ukuthi ushiyelwe yindlu usublema mina ngakho konke yena ngishisa indaba yena ngashisa indaba ukuthi uyayichazela ngendlela ochaza ngayo kodwa-ke usisi uthi ucela ukuthi-ke at least ubuyise labo 400 imali yokudla-ke hayi ngase sisi noma semangayibali yokudla but nje just le rent ile rent inalihleli nobabili ngikufuna ukudla kwami ngendlela ethandayo udla nangendlela ethandayo angikwazi ukhipha imali sisi ngicela ukubuza-ke umuthi ngeke ayithole imali ngeke ayithole le yenyanga le kasisi so awumeke sisi angithi wena uthi wamnika u500 pho umuthi ngeke ayithole yini u500 ungawubali umuthi ngeke ayithole phela kahle kahle ngibalalele rent iyona lengazayithole imali u500 kanti kwabo-1 babo ukuthenga izinto ezishuda endlini ukudla engenzela ikhiphe ngeke sisi ngikwazi ukhipha imali yendlu mina kanjani amakhosi wami wazibelani ngithi sethube beke ngihlukumezeka amakhosi wami wazibelani uma kuthi u500 wawukhipha yini ezoyikhuluma nawe ngifuna iproof yokuthi ublock vele ngicasukile lapha kanjani noma sokufuna
ucasukile ngeke ukuthi ungaziba ama-calls ami isikhathi esingaka. Wapho umcasukile. Ima yini oyifunayo mina kwaphela ngikushika Ngifuna imali yami. Imali yami. Ufuna 800 lo half laba. Imali yami. Imali yani. Labo Warrant. Idliyo la ngizokwazi ukukhokhela. Uzokhokhela. Angeke ngikwazi ukukhokhela. Uzokhokhela ukuthi uthenge ukudla ending. Nakudla futhi ukuthanganga. Awuthenga lutho wena. Ikade futhi ikade baveli. Ngicabanga lutho nje kubaveli umsebenzi. Bona ukuthi kusho ukuthi wena imali nje usentshaleni. Angeke ngikwazi. Noma ngifuna ukuyixazulula le ndaba emsebenzini sohamba phela nawe naye kiwe emsebenzini. Impela. Phela kuyoxazulula indaba yona le phela. Indaba yokuthi ufune ngokho imali yethu. Ngiyazazi. Uthi ngokho imali yami ngingikho nje lo mali. Uzokwenza. Angithi ngingakho ngithi anginjoba wena ukhona. Noma uzoyikhokha sekufika namaphoyisa lapha. Sisa isidingo samaphoyisa le ndaba. Usisi manje. Uyaqola. Angithi akekho bengazi emsebenzini ukuthi washelwa yini. Yebo futhi mina nje umuntu ebengihlezi ngikhambathe nje close nami kakhulu. Lalela ke sisi. Kuzoyiwa kumlungu. Sifike sichaze isitori. Mase kuba khona imali ukulunga kubambela yona yakho ayibuyisela usisi ngoba usisi phela ngeke arentele wena. Okay, okusho ukuthi ke i500 rand bese uyabuya. Angeke kanjani? Wona nje Akithi indaba inemali yendlu. Indaba inerent. Indaba inerent wake wawudlani. Angidluli. Okay. Uthenga 500 ufake kuphi? Ngakube kufakele ekudleni ukuthi uthenge izinto eshutha nje endlini ukuthi. Wena u3 months onke ufaka u500 for u3 months. Waye ngasho ngani? Noma ngabe ngizoqhubeka ngimnikeze imali, ngakho ngizokwazi ngimnikeze imali yami mina uthakhambe uyidala. Hayibo wesisi, awudli la uhleli khona. Ngidlile kodwa phela khona nje wathenga into engaziboni nje. Kanjani? Angisifotho wakusala wangalali. Kahle ukuthi uhamba wathatha 500 wena nje wasebenzisa wangasayifaka imali. Wangasayifaka wena. Wawuletha nini? Kodwa ngifakele wami. Namhlanje ngifuna imali yendlu. Lutho. Melu rente phela sisi. Akakho umuntu avela kuhlalise mahala nje endlini yakhe. Uyazi ukuthi ngeyingane. Ukuleta mhlawumbe ngizorenta mhlawumbe. Kodwa manje mangibheka nginomqondo futhi afaka ngenxa yesikhathi sizeke. Into futhi engizofika konke uzohamba ungasho. Alright. Ngoba bongazikhulisa akufanga ukuthi ngeke phela ngiyabona ukuthi ngiyayifuna sisi imali yami. Kodwa usuhlaleni. Isukubona lokho usухlaleni. Ulale enkutsheni zabantu zami. Ulala nendoda yakhe enguye imashini. Ngimele ngiphumeke. Mina? Mina? Njengoba kuhlukumeza mina bezolajana lo ndoda. Mina? Uwabona lona madoda akhe bedlini izidaba zakho. Wena wafika nomuntu wakho futhi ngikukho konke lokho ngangakhuluma nje. Indoda yakhe yazenzela lapha endlini yami. Yadla. Yangaphezulu ushuplastic indoda yakho. Njengamanje wena ushuthi iyo akhonto nje lokwenziwa ngithi vela ngisahlali lula. Kanjani phela ufuna imali yerent le. Ufuna imali yerent? Angisahlali endlini yakho. Imali asahlangikhazelanga lo muntu. Ukhazela naye. Uzokhokha. Phela ufuna imali yakhe yena. Uzokhokha. Kanjani ngasahlali kwakhe? Ngifuna imali yakho. Hayi kanti wawuhlalaphi kanti wawuhlala ngaphansi. Ngangihlala khona kabuhlungu. Oqala. Ngangihlala uyachaza ngangihlala khona kabuhlungu akithi. Noma uhlala angikwazi ukuyona indlu kokhelwayo indlu eyohle kahle bekuhle nje ukithi right la mina ngokhe imali rent call. Hayibo wesisi. So sibona la nobelungu bakho la othi ufuna ukuya khona okuthela into zokwenzeka ke. Akho mali zokukhokha. Ayikho lento sohamba nayo sisi. Akho mali zokukhokha vumanga. Ngiyayifuna. Ezodosa emalini yami. Sohamba nayo sisi sekumlungu sifike simchazele phela. Anginadaba naloko noma ngakwenza lokho kusahlala endlini yakhe mina. Kade uhlala khona nje. Ngihlala khona lokade ngihlala khona kwavele ngifuna vele bengahleli kahle. Hawu uzokhokha wasoyixoki. Ngeke. Lapho ngakusiza la. Ujwayele ubaqola. Awuqola. Awuthola nje ndiklisha. Awuqola.
uzokubona awungazi kahle. Abantu abazi. Awungazi kahle. Yazi nesisi ngicela ukuthi ayika bengizocela ukuthi kuwukuthi i-TV lesayithatha. Uzobona phela. Ngiyakutshela. Yabo ngoba ufuna ukuthi imali yami. Angithi awufuni phela ngithi uzobuyisela ezandleni zakhe mayise kubuyisela i-TV. Yes, mase uthatha into kwi-TV yakho ke. Kuba imali phela before uzoqala ukuyisa imali yami mase nami i-TV yami. Ngale TV. Lutho imali leyo ke. Imali. Imali lo angifuni sigcine sibambana ngezandla sisi. Hayi ngathi kuyakhola. Sizocela ukuthi ntombazane usidedeleke usiboleke nangumabona kude. Suthathe. Uyothi-ke mawusumbuyiselile kusisi. Ngoba phela ubuhlala emzini womuntu. Bungakhuphi imali. Elikhumbule leyo ntombazane. Akekholwa nawe la. Awuzehlisi nokuthi uze ukhulume kahle nosisi. Umtshele ukuthi hayike ungcono ngizothi bele ngikunika mhlambe ngo4 every month. Hayi sakhuluma kahle mase ningasekho. Kanjani? Yini ngakhuluma manje? Kanjani nofuna ukutshela? Mase ukuthi ayozalanda abantu kanjani? Khuluma phela. Khuluma. Awungeke kona sho. Ithatha amazinja. Khuluma imali kahle sizokhokha kanjani? Noma ukhipha imali yami manje. Khuluma. Mangafuni ngithatha i-TV yakho khipha imali yami. Imali kasisi. Hayi ngizozama ukuthi ngimnikeze ngoba phela sizokulandela abantu. Into ngizoyenza. Nini? Ngizongithi ngisebenza. Kuyasebenza phela ngizomnikeza imali yakho phela sizolanda abantu. Engulisi. Uzobona. Futhi masubona imantendi le. Sasi imantendi. Nje einsukwini iyaphela inyanga niyahola. Sicela umnike imali yakho sisi. Hayi, zamnika. O access obuyi. So thatha i-TV sithatha osofa. Asibuka. Hayi ke ngizamnikeza. No, sikhuluma kahle nawe. Sisi. Okay. Ngingayikhulumeli nje wena kahle ufuna ukuthi senze njani? Ngingasho ukuthi mhlambe ngingamlinda usamnika inkinga isigebenzi. Athi if ngithi ngafika la ekhaya siseko futhi eshiftile. Okay. I-TV asithatha. I-TV vele manje. Ngikhuluma kahle nalo ukuthi uzoyikhipha imali kadini. Angikhuluma kahle nani asikhulumeni kahle bakwethu angikwazi ukudedela into zami. Lutho. Hayi angikwazi. Imake sisi. Angikwazi ukudedela into zami. I-TV uzokubamba umoya njengosisa ngithiwa kubambela umoya ekredeni. Nawe uzokungabuki-ke i-TV for kuze kuphela inyanga mase umbuyisela imali. Phela kuthi kumele ninge ngiyaphela njena. Kanjani? Inge ngiyaphela phela ngizonikeza. Ngiyasebenza. Angithi inkinga yami ukhuluma nami. Awukhulumi naye nami eduze kwami. Ngizanika imali yami. Ukhuluma naye kahle. Lutho. Uzobela uthi ulethe imali yami mase uthatha ne-TV yakho. Otherwise akho TV yakho uzoyithola imali yami. Buda uma kuqala sikhulume kahle. Hayi ungamphuli. Yini esikhuluma kahle? Sikhulume sibonisana. Asifuni kuze kuthiwa siyaqhaphaza ngoba. Siyabonisana naye, siyabonisana naye phela. Angithi ubonisa naye, khuluma naye kahle. Sami ngasokukhambe kwaze wafika lana. Ayikho into engizoyenza kodwa bandla becela ungimele.
inyanga iyaphela vele uzonikeza imali yakho. Phathi if uyahamba. Phathi if uzoshifta futhi kule ndawo. Hayi ngenze ngikhamba kusami ngisakhamba ngengisandawo ngizonikeza imali yakho. Akhathele, akusebezelile. Sengibezelile, songenza kakhulu isilimo. Awenza kakhulu isilimo. Hawu, lo. Kodwa mfisi sengaziphila kahle manje la. Hayi, imali iphele kanje. Umndeni ungenza isilimo, uneni ngikufona. Uneni ngifona. Ngize ngibiza nje amakhamera nje. Ngiyazi lo. Lo, senazwelo phela nawe. Yabo nje? Sengishisula TV yakho imali yami isila isandleni. Otherwise le TV le angazuyinunga. iTV isisakale nawe. Yebo. Uzobuyisa imali lotho uzobuyisa baba sisi. Lalela ntombazana sina ungenzi ukuthile na. Asifuna simsibake umsindo. Uma ngapha baba. Uyothi mawusubuyisa imali kaSisi uyobusa uthola TV yakho. Hawu kodwa iTV yami bakithi. Asikulwisi. Ngithi yabo asikulwisi. Please. Ngiyafuna. Nawe sicela ungasilwisi. Usambe. Sambe. So uyabona nje njalo. Sambe. Ngabe thembisa kulo 2 months okwaphela. Yaphela isithatha phela yesithupha. Ma uyakwazi ukukhuluma ngobaba. Mana ke bhuti ngichaze ngoba ngathi unoma ophezulu. Mawuphela lo 6 months ngiye khona akekho yena. Ukuthi ngifike khona umfana wakubo angazi noba uncane kumdala khona bani. Mangifika ukuthi siyalwisana naye ngize tholakala uba mina bengihlasela. Namanje ngibuya ejele bo. Ngada ke ejele. Ngada ke ejele. Ngibuya khona. Ngino 3 days nje ngasuka khona bengibambisile batshone lentuzeni. Ngiyabona. Incwadi yokukhombisa khona ukuthi uphuma ngaphakathi ukuthi. Uzokwenza mina ngokuphuma kwakhe ngaphakathi? Angenze njani nje? Ngaloko kuphuma kwakhe ngaphakathi? Angiqhubeke nokuhlaya isibayeni. Abantu bengaze ekhaya. Sekumele ngireplace ngathatha apha esitolo sa ukuze ngitheke lembuzo ezimbili. Yilo engizokufuna ngoba phela wena wafika kwami. Cha, ibhadi uyabona makuthiwa ibhadi leyamazi umnikazi. Hayi leyamazi bandla. Hayi leyamazi. Imazi kanjani mangangikhuluma noba? Hayi leyamazi nje. Cha bo, mina ukuhamba kwami ngize ngifike la eduze kwakho naseduze kwesibaya sakini. Ngihamba umfo wethu umuntu owayifuna usizo nanjengalokhu kuyiwena owasiza umfo wethu mina isono sami kwaba ukukhuluma ngoba kwathi umfo wethu uyesaba unesithunzi kakhulu ngase ngithi ke mina cha angiliqale umfo wethu udaba kwenzela ukuthi ke luzwakale kahle kodwa umuntu owayizofuna usizo futhi owasizakala umfo wethu hayi mina akumina cha bobo ngiyakuzwa ukuthi akwena usho manje kepha ngaloku wena okhuluma zange ucacise futhi umfowethu uyena okanje kanje ngagcina mina ethi akazulindile ngo-April kanjalo hayi imihlobo hayi imihlobo impela ibhadi nje lingelami icacile isobala ngachaza kahle ngolimi lwesiZulu wangizwa sezwana kwenzwakala futhi ukukhombisa ukuthi wena uvumelana nomfowethu mawuthi uzodlula inyanga manje kukhomba ukuthi lo muntu owamdedelela imbuzi phela ukuthi umuntu ongisabayo wena ungisabi nazongcindezela ngento engingayazi lo muntu wenzi kahle ukuthi imbuzi wayinikeza umfowethu waze bavumelana naye usaba umfowethu manje ukahle kahle nje ubuhamba lonke lelizwe uhamba nalezi iqhoqa zakho ingoba manje wena uzodelela mina awukaze unginikeze imbuzi mina awunikami izimbuzi mina awunikami izimbuzi ima kwakuthilisa nazidla imbuzi zami kwakuthilisa hayi kabi alidla ngithi njengoba wasebenza umsebenzi waqhubeka waya phambili kulungile phela umsebenzi sawusebenza kwakufanele nalowo uvumelane naye imbuzini ngingenaphi mina endabeni yezimbuzi ngingenaphi mina endabeni yezimbuzi angikhophanga ngisho kodwa nazokhokho ubani yimi wema ngihlangana wema mina nje njengomuntu umzulu ngithemba ukuthi into uma uyenze isihamba isilandelwa amagama ihamba ingabe isafinyelela la ebekumele ifinyelele khona uyeza umfethu manje
hayi kufanele akuphatha hayi cha bandla uyakwazi uyakwazi uyayikhulumela umZulu ngempela hayi umZulu ngempela ningaze ngavelela webabo anibuke nje ukuthi omakhelwane benzani ngaphandle niyababona niyajabula kumnandi iyona into emzofuna ukuyenza la nizokhipha isithunzi sami bazongithatha kanjani laba bantu masenithi mina ngadla imbuzi zakwakhanyile nomfowethu into enjani leyo uhlulwe yini yena ukusuka le eze yedwa hambe ecinga ingoba manje uze nawe siqwaga sakhe manje siqwaga wena hey angizazi imbuzi angizazi imbuzi angimazi njengoba ngingazi kwa wena ukuthi uzokwenzani lana ulethe ubani angazi nonke yazi wema udaba soludlule kodwa angikwazi ngiyamthanda ngikwazi angazi lutho wawubuza ingane lesiqhoga sakho nganisazi yonke into sazi indlela sazi yonke into ngaze laphi mina ngangikhona yini ngakikhona yini awuzange uzidla imbuzi ngozidla phela kwakuyinyama nje ngangizoyekelana inyama sisuka kwabani kingenaphi lapha kingena yena umfowethu usuka umthola yini noma ngabe sawukhanya nazongilokhu ungakule kungiqasula ngalo ngiyakutshela ngithi imbuzi zathu zofana mama akumina wayithethe zakhe izambe zembuzi hayibo cela ukubuza ayikapi yebo wema mina ngendlela engibuka ngayo umfowethu akazile la ukuzoba umfowethu uze la njengomuntu omdala okusho ukuthi bonke bamaqhinga kuba ngafika ngeke singaphela sikhona kwaba nje singaphela manje ke manje ufuneka ngenze njani ke mina ufuna nje manje ufuna ngikwenze nje manje sebenza amaphoyisa yikho kufanele ngikwenze mina sengathi mina le ndaba iyayihlalisa ngisho phansi ngoba iyangicasula ayingihlalisa ngisho phansi wema yazi ngenza ngathi manje ngumuntu olihlaza kanti angikho olihlaza ngimdala ebani ngimdala ebani umfowethu uzokhuluma nawe njengomuntu owasekhaya ecele ebani uzokhuluma nami la angithi bakhombisa uncane angithi naniqhubana nomfowethu wawukhona nesiqhubana wawukhona na ukwazelaphi kona lokho ukwazela nje kuba ngabe uboshelwe into zakhe lona asala zenze emakhaya mina sengayihambela ngoyifunela imisebenzi emajalidini cha uzolwela nihlangana naphi nina vele nalento wena nje kakhulukazi uhlangana naphi okay ungena ngani kulento ungenaphi wena imange ngikutshela ukuthi ngingene ngaliphi ngene ngaliphi umfowethu ke uyena ke ongicelile ukuthi ucela ukuthi ngibe khona nina nisuka le emakhaya nidaba lezigekeke zasemakhaya kunizoqindelana nami lana ngoba manje isithunzi senisesedelelekile emphakathini sekufanele nami nizongihlikibiza le ndaweni la engihleli khona komakhelwane hayi ayikho leyo nto futhi iyangiyanyisa njalo nje empompi phumani hey nakomhlolo ke akukho imbuzi enizoyikhokha ngoba angizazi yini ungafuni ukufonela umfowethu angifuni yena uhlulwa yini ukufonela umfowethu angifuni